lapha ngasekhaya yiso leso sikhathi nakanjani ayigeji uSteteleka uzophaka ngikubingelela mbukeli lapha ngasekhaya ubingelela uSteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudu phela ngikubingelela bukhoma kwiSteteleka media uhlelo ingonyuluka lambukeli-ke namhlanje sithatha uhambo olubheke eKingindlovu emndenini wakwaKhumalo khumbula kunogogo esike sayomvakashela safike sabuka ukuthi sinjani isimo singenza kanjani ukuze sikwazi ukulunga namhlanje yilo usuku lolu siyakhona okwakho ukuthi ungasayindawo ubone ukuthi simphathelene ugogo futhi uzosizakala kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili isho njengami-ke uthi asambe mbukeli siyobona umndeni wakwaKhumalo asambe. Ngicela ukudlulisa ukubonga okukhulu kulabo abantu abalandelayo. Ngicela ukubonga kubhuti Thabo Innocent Dube ongekho la eSouth Africa, udokotela overseas othi cha Steteleka siyawubona umsebenzi wakho, siyalibona igalelo lakho ekulekeleleni abantu bangakithi. Sicela ukulula isandla. Wayesethi asilenze iphupho likagogo lifezeke namhlanje. Wayesesilulela isandla esilekelela engaqali nokusilekelela ejwayele ukuthi asilekelele kuze kube niyawubona lo msebenzi noma amandla sesiphelela kodwa umuntu ohlala asitakule. Siyabonga ngani yakwethu izandla idlula ikhanda engathi uNkulunkulu angakwandisela njalo nje. Bese ngibonga laba abalandelayo. Ngicela ukubonga uNombulelo othe nami Steteleka ngicela ukuphosa esivivaneni ukuze ugogo ezokwazi ukulala efudumele noma ugogo ezokwazi ukulala etholile lokho kuyisidingo kuyena. Waselekelela kakhulu. Siyabonga sisi isandla sedlula ikhanda uNkulunkulu akwandisele. Bese kugcineni ngibonga uNomzamo okunguye obambe iqhaza elikhulu ekusilekeleleni nasekuqinisekiseni ukuthi lolu suku lwanamhlanje lugcina luba impumelelo nangoba-ke ebefisa ukuthi abe khona kwagcina kungenzekanga ngenxa yezimo ey'thile kodwa siyabonga kakhulu kinina nonke enithema niyibona inkinga evezwa uSteteleka nasenithi Steteleka inkinga yomunye iyinkinga yethu sonke. Sicela ukubambisana kini engathi uNkulunkulu enganenza nize ningasweli lutho. Ngiyabonga kakhulu zingane zakwethu. Sawubona sarikazi. Sawubona gogo. Unjani sarikazi? Sikhona ngamakhaya nginda. Ngibaki. Senengozi kwakhaya sendle phela imali. Sangibona. Yebo. Ngafika lapha ngivakashela isonkazi sami. Ngibone njani. Sengithe ngiphinde ngibuye. Ngibona ukufukela nje ngibone. Yebo. Futhi niyaphila. Ngicela ukuthi nabanye besondele bebe khona eduze. Hayi nginazikhuluma nami khona lapha nje. Mina ngidinga phambi kwethu impela. Singazivakashele nina. Anikwazi ukuhlala ngasemnyango. Ngeke sasiluma sesisendlini. Seziyasibona. Ezisibona impela. Siyajabula ukuniphinde sikubone. Njengoba sasithembisile ekuqaleni ukuthi sizohamba siyoshaya izandla emaphaketheni bese lokhu uNkulunkulu asibusise ngakho sibuye nakho sizokushela nogogo. Sesihambile-ke sesiveza isithembiso namhlanje ngasho ngathi ngizobuya namadela abuthongo okuyiwo futhi ayengigqugquzela kakhulu ukuthi yaSteteleka uyoba yiso lethu ufike ubone laphana ekhaya ukuthi isimo sikanjani bese uyabuya uyasibikela ngoba sikude sesobe sesiyabambisana ukuze siye phambili. Sesibuyile-ke namhlanje kwaKhumalo sithi nje asizoletha lokho uNkulunkulu asibusise ngakho nanokuthi asizweleke ukuthi ugogo unento ekuyiyo isidingo kakhulu
ayingenayo izokwenza ukuthi ukunyakaza kwakhe kube lula noma ifuna ukushaya umoya phandle akwazi ukuthi abe khona noma aphume aphuka lula ahlale khona ashaya umoya abuye ezindlini ngosela yenze kulutho ngoba ngisho lena yaphoqa ukuthi kanti ngamadolo nokumande cha ngizodlulisela nje kubafowethu engihamba nabo bezethule bezibekele ngendlela abangabeka ngayo ukuze sikwazi ukuthi sibe sesiyazana sonke emva kokuba siqhubeke nodaba. Ngizobeka nje ukuthi emadela buthongweni nami nginikele kini bafowethu nibeke ngodaba lwenu sobe sesiyagcina futhi noma sesiyadlulela ku-Sweetbet bese siphinde sibuya kokunye futhi. Hayi ngizocela ukupha ithuba nangu Mahadebe. Sikhulume sonke ngabe ngathi ngumholi. Cha, nginikele emadela buthongweni nginikele uzoqala nje ukuthi angene kunoma ubani nje osizwayo bese yabeka. Asho ukuthi ke siza kuMahadebe. Cha angibonge ngicosha ithuba ngibingelele emzini waKhumalo igama lami kahle ngela kwethu ngibonga Musa wakwahade la ngizala khona ku-CC ukuthi kwamanje ngisuke eGoli leya ngumadela buthongo nguMahade lelo ligama esibizana ngalelo ngoba leli liwu-ID cha kwenzeke kanje la umzi waKhumalo sifikile la ngokuxhumana naye udadewethu lo afikela kumuzi khona la umphakathi wala wasemukela nakhona lapho wasemukela wasutshela ukuthi hayi bo sidonsa ngendlela ngathi khona futhi umunye umama lapha udinga usizo lapho esavela khona zathi hayi sisithetele awuphuthume uyobheka awuthathe nawe lolu bheke lo sizo ngoba siyakhona ukuxhuma impela kwakwenza lo sichazile sathi sibuya ke sishaya iqheleke lana emndenini wamadala hayi bo nanti isitolo selibhekile lapha ngathi akulungile ngenze njani wasizovela ukuthi kufike la njengoba sesila namhlanje ngathi kwamanje yilokho okungibaza ukuqhubeka kwawo. Engicabanga ukuthi kufanele ukuqhubeka kwethu njengoba desho mama usithetheleke ukuzazisa ukuzethula ngokwamagama umuntu nje azisho siphelele basazi umndeni waKhumalo mina ngiyafuna nokuthola kulento le yamadela buthongo ukuthi izinto ezinye mayisuke iqaleka ziye zidinga ukuthi sizendlale singayifihli mangithi sizendlale ngisho kanjani ngikhuluma ngale enayenza kimi ngoba kusikho kokuqala namhlanje enathi manibona udaba olwalidinga ukuthi lulekelelwe noma lowo mndeni udinga ukuthi ulekelelwe kwase kuba ukuthi niyazibophezela ekuthenini nicela ukuthi nihambe nathi siyonikhombisa lowo mndeni enizolekelela kuwona. Ngiyafisa ukuthi nisendlalele le formation noma lokubambana kwenu ningamadela buthongo nokuthi ize ihambe ifike lapho iphupho noma kwakwenzakaleni eqala ngoba izinto ezikanjena sizoyifihla kanti izinhle 2 ukuyifihla kwethu singazikhulumi izenza ukuthi nabanye mabebona amadela buthongo benga understand ngalo nto enhle kangaka abayenzayo igcina isiyenza ukuthi ke kungabibikho mhlambe ukulekeleleka kwabanye angithi nina nalekelela istetele egumiti odabeni lwalunaso okungenzeka ngelinye ilanga kunomuntu ofisa ukulekelela nini ekulekeleleni imndeni leyo esukine inkinga angazi noma ngiyibeke iyacaca so iyidinga ukuthi singayimbambathi singavele siqhamuke sithi nje hayi siphekezelwe amadela buthongo akubeke kucaca ukuthi amadela buthongo ashaya iphakethe lawo ukuze egcineni sibone lobu buhle obukhona angazi noma kuyezwakala
ngoba at the end of the day sizofika nje sibungaze kanjena kube kuhle kube mnandi siphume sihambe. The day sekumele thiwa asihlale phansi si break it down izinto ngokwezabelo sobe sizinikiwe kuhambeni kwesikhathi uyofika uthi kwakwenzakaleni noma makufika umuntu manje ethi ngiyawubona muhle umsebenzi wenu Madela Buthongo ngiyafisa ukunilekelela akazi noma niyafisa yini ukuthi kube khona abantu abajoyina aMadela Buthongo abafisa nabo ukulekelela njengani abazi noma ni right yini njengoba nikanjena niphelela lapho abazi noma kusavumelekile yini ukuthi kube nabanye abantu abazongena under Madela Buthongo beqhubeke kulento enhle engake niyenzayo nani. Ngicase siqaleni sasishiyile lapha sithi intanga ngathi iyona into esuka ibalekile kakhulu ekuthenini nakho sesiyanibona nibambene nizosiza uStetelek noma nizosiza iStetelek media ukuthi sikwazi ukubuyisela noma ukubona lapho kusuke kudinga khona usizo bese niyathinta kahle nina ke ngokwenu nisafisa yini ukuthi niwandise umndeni nizobambisana nabanye abantu abanye abangaphandle because ungathola ukuthi ngihleli nje kanje ngiyafisa nami ugqoka isikipho esibomvu kodwa manje angazi ukuthi ugqoka isikipho esibomvu onjani ngenza kanjani ukuze ngicine ngifikile ekuthenini nami ngigqoka isikipho esibomvu ngihleli nami angazi noma niyadinga yini manisuke nihamba ukuthi nikwazi ukuthola upetrol wendlela kodwa nginayo indlela yokuthi nganisiza senginqubile usuku lokuthi niyiginga indlovu niyamdinga yini umuntu ofana nami niyabamukela yini abantu abafana nami abasafisayo ukuthi bebe phakathi kwenu ngicabanga ukuthi ekuzaziseni kwenu kungaba yikho futhi nakho lokho ukuthinta ukuthi into yethu yaMadela Buthongo ihamba kanjena and ayikhethi bantu iyamukela wonke umuntu ngicabanga ukuthi nakho lokho kuyasidingela ukuthi kusikhanyele ngazi noma ngiyibeke kahle ezwakala Hayi ngicabise kahle awuyendlala embatha noma sinike bakumpele akunankinga bemuhle uBP angibingeleleke nami igama ngongqamu ngokwambatha emsinge ephumoro ngaphansi kwendoni masimba mnyama baba lo ngizalayo basi nike ngikhetha ukuthula ngifike la kuMadela Buthongo ngifica bona obhuti abadala abanjengabo Mahadebe noZandla nabanye ke bebaningi ngifike ngo2010 bukhona kumzabalazo besiwenza sehla senyuka nje ukuthi siyalekelela kodwa asizenzile kakhulu kulokho esikwenzayo asijulile kakhulu lokho esikwenzayo sikunakile nokuthi kuhle into esiyenzayo nase yakhona eGoli eBreton yaseGoli bekhona la besihamba njalo ngonyaka siyonikela khona bekunezingane ezintandane ehlale siya njalo sabona ukuthi lokho sikwenza sisodwa seBreton yaseGoli ababheji maningi futhi wonke kakhulukazi ala ekhaya kwaZulu Natal la ngalimbeke njengoba ngangichazile ukuthi ngakubuka ukaKhumalo yebo kwaNkonzo ngabuza Madela Buthongo ukuthi nansi into enhle esingayenza futhi siqhubeke nayo njengoba sekusayenza asikwenzeni lokho ngoba kuhle ngelinye ilanga uMadela Buthongo wenze into embi emphakathini uyophuma phambili emaphepheni ake uphume phambili emaphepheni wenze into enhle emphakathini kuhle kakhulu ukugqama ngento enhle oyenzile siyafisa ke nokulekeleleka njengoba ke wangena kulelo daba lo ukuthi masi nohambo masi uhlonzile umuzi sabona ukuthi ufanele ukusizwa siyafisa ukuleleleka into eyenze sakhetha ukuthi sihambe noStetelek ukuthi sabona ukuthi inhlelo ziningi la ku YouTube ezenziwayo nabaningi asibo siyababona bahamba nama bodyguard wabo kodwa okunye kwasesibona ukuthi lokhu ngathi kuya actwa lokhu la kuyalengiswa la safisa ukuthi sihambe nalokho esibona lokho kwangempela masifika vele kwayinto yangampela eyenziwayo akusikhona ukuthi kuya actwa noma kwenzelwa push content asipush content bukhona kubhuti uBP Mpele ukhona uZandla ozoqhubeka la ngishiya khona
Kuswakele. Ngicela ukubingelela umndeni waKhumalo. Igama ngoMandla akhe ngwakaDube eMtuba. Uzandla ziyagezana kuMadela Buthongo. Njengoba nje akekho onezandla engagezani. Impela kunjalo. kuMadela Buthongo ujoyina nje mahala. Singabalaleli bokhozi kahle kahle. Kujoyinwa mahala ukulalela nje iredo uzokuzwa ngaMadela Buthongo mhlawumbe khona ukhipha inamba uthatha inamba yakho uxhumana naye. Ma kuthiwa kuyahanjwa kumenyezelwa emsakazweni ukuthi cha siyahamba sendaweni ethile kokwenzeka ukuthi unawo usuxhuma lapho. Usuyidela Buthongo ngalokho nje ukuthi khona imininingwane efuneka cha kufuneka lutho uthando kuphela olufunekayo. Into esinayo nje usinothando kuphela sinakho okunye. Lokho sikuthatha okhozini ngoba ukhozi lweluthi asibe nothando sinakekele sibuyisele emphakathini masikhona. Ilokho ke esinakho nathi esikwenzayo sikwenza ngokusuka othandweni. Njengoba kunje sikhona ukuthi kufikela ukukhona namhlanje ukuthi kunikelwe singasaqali kuba nje sothandweni lethu ukuthi kunikelwe lomnikelo esunikelayo kufinyelela ekutheni kuthengwe leyo nto kusuke kufanele kuyonikelwa ngayo. Osuke ethanda ukuthi ebe kanye nathi ngoba esuke ezwile emsakazweni kukhishwa inamba uthatha nje inamba lapho ufonele lowo muntu ube kanye nathi uzoba yidela Buthongo nje ngalokho akukho kunamniningwane. Umlaleli wokhozi nje idela Buthongo kumahala. Ma kuthiwa ufuna nawe ukuthi ube kanye nathi makuyonikelwa uyothatha inamba lapho unikele hayi ukuthi kunama joining fika kunalutho cha kunalutho uyilalela umsakazo ukhozi ube nothando makuthiwa kukwenziwa into ethile nawe ube khona. Esakubona ke thina sabona uStetelegu ukuthi ngeke ethi ezoxazulula inkinga anayo phinde futhi azolula isandla okwakhe ukuthi azoxazulula inkinga asuke eyibonile kodwa ukuthi isimo esisuke silapho sesingaphezulu kwamandla akhe sabona ukuthi thina ake siqhamuke silekelele lapha ukuthi sithina ke silula isandla lapha sahlangana singaMadela Buthongo aMadela Buthongo akhona yonke indawo kukho la ngekho khona Thekwini eGoli iNatal yonke akhona. Sasisibonisa cha eke sinikele ngoba phela akusinto enkulu kunikela nje ama20 ama50 sihambise leso sipho lesisuke sisihambisa ngoba nje saqala kaKhumalo phezulu sasingayimisele ukuthi sibuye la kodwa ngesimo esezwa obaba besibika kwasithinta kakhulu enhlizweni ukuthi ukhokha kakhona ukuhamba sathi masihlangana kwathiwa cha ake sizameni noma kuukuthi besingakuhlelile kodwa nje ake siyincenge sithinte emaphaketheni ngoba kuthinteka inhliziyo kuye kuthiwe isandla esiphayo isibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo so nathi ngokunikela ngokusuka enhlizweni lokho sithezi nethemba ukuthi uNkulunkulu usibusisa mhlawumbe kukhule sogcina sikwenzile ngeyibusevela kuNkulunkulu. Yingakho ke sathi cha asiluleni isandla bakwethu kokungangathi okungangathi lokho esikwenzile akukho kungaphezulu kwalokho. Siyabonga. Umuntu omunye uyakwazi ukukhuluma. Yes. Nami ngithola ukumangala uNkulunkulu ukuthi ukhona ethu nawo kanti kuthiwa kuze abantu bazosibona nami kade balethe umbondo kaNkulunkulu ingane zami iNyamadela Buthongo kade ngawezwa mina emsakazweni kodwa ke sekungaze ngakhohlwa sekunesikhathi ngilo ngiwezwa kuMadela Buthongo sohlangana kodwa ngingaboni ukuthi kwenziwani nomuntu mayesefelwe yini sohlangana khona siye endaweni ethile yizwe ngathi inhle lento kodwa manje ngaqonda ukuthi uyenzani bataba ngiyahlwayisa ukukhuluma ke mina nje ngibona into ethana uNkulunkulu ukhona emhlabeni ngiyazi lento mina njengoba nje langane umfana ikhuluma nje ukuthi ungasuka abantu bude bengakwazi nokuthi ungabaze bekubone bezwe nalenga noma ngiyathi yasuswa inwele efika kwesibili ngayibuka hawu bazongibona bengangazi abantu abanendaba lokhu bephuma kudala la mhlawumbe inkosi yami iphuza ukuze beshe mhlawumbe esebenza mase ngibona efana lezi ngane zami
ngithi ngoba ngeke basakwazi ukusukuma uma kuthiwa ngiyakwazi ukusukuma ngosuma ngivuthuze ngijoyine le nhlangano ngoba ngiyaqala ukubona nje nami ukuthi abantu bebenze nje abantu bengamazi bengazaleyo ndaba benendaba yini naleyo nto ngoba umuntu kabamaza uhlobo nami ngithi kade ngikhuluma khona ngihleli nje ngibheka ngikhuluma khona uma kuthiwa bengoke ngisukuma yebe ngisakwazi ukusukuma nalaba abantu ekuthiwa basukumisa abantu bethi basukuma abantu anginayo imali ukuthatha imoto ngize ngiyofika khona mangilokhulu lapho ekholeni abanye kuthiwa bayasukuma abasebenzi njengami baqaqeka ngisho i-stroke kodwa ngicabanga ukuthi ngizodlani ngoba ekhaya khongane esebenzayo yimi le patient ngizofika lapha ngithenge ngani into esebenza lezi zinto zami kanti futhi ngiyalapha kulowo muntu ngizofika ngayiphi imoto ithatha imali ngidleni ngabe sengikhona njengoba uthi ngizosukuma ayinami ngoba into ayifani wenza into ngey'khathi zakhe baqhamuka phela kubethi sisukumile besingakwazi besigoqene sesiqaqekile ngiyathanda ukufika angikwazi ukufika ngithi-ke angazi mina ngisukumise ngingafuna ngize ngithole abantu abangibanangi senginayo bengosukuma wale pesheni ngithi ngingene le ndaba nami ngenela abanye abantu angiyazi zaze ngibone into engiyibuka nje into ey'kave kanjena awu bakwethu ngithi engathi Nkosi yami bantu abami kwaleli ngizeni uNkulunkulu nganibusisa angani ukuthi abantu bangizwa ngobani ngabona sifika isihlalo ukuthi la ikhathi lilethi lapho abantu bathi bangalinga bakomela bahlala ngakomlalazini sebengilethele isihlalo iwelsheni ikhona nje angazi ukuthi bangabona kusho ukuthi ikhathi ngoba ikhathi elala lapho elikhulumile hayi phela bantu ngisema sokukhuluma kubantu abami uNkulunkulu onibusise amen mama ngibona izandla zikagogo singeqondi ngesikhathi ngifika ngithi manje lokuwasha istroke nyaza nceda asikwazi ukubana sebenza ngenyawo zakhona kungazokusukuma walimala ubuyaxaxela lingalo bengiyasukuma uma ngifuna ukusukuma bese sikhona phasi emsipha le bese uvedlezela ngiyezwakala ngithi ngiyasukuma ngithi ngabe ngiyasukuma ngathi kubukoshwe kwaboshwa kwaqhaje la khona ngaze amathambo enzenjani umlutho bese kwehlale lapha kulemlezi wafika ngena kulo mlezi ngiyaphila nje yonke le ndawo ngafa yonke into yebo kukhona into engingayibuza ngekuqaleni mfethu kule ndawo ninabona ompilo bakhona bayafika kodwa ukuzojeka abantu abadala noma angasho ukuthi abantu abadala engibuzele la ekhaya baye befike nje bezochekisa kahle wayebeke befike ngagcina nonyaka odlule uba lo ntombazane umkhozi ukhomo ukudlula lo yi-social worker leliya hayi unakho mhlawumbe ngani noma afika kabili noma kathathu qeda ngiminyaka lingafiki nje ngathi kodwa kwagcina kushiwo njalo eklinikhi lapha kwabathi kunabantu abazobakhipha abazohambela ukubevakashela lokho beba-check ukuthi ba-right sihambile umphathi angenzekanga ngibuziswa yilokho ukuthi ekuqaleni siza ngapha sadlula khona eklinikhi masidlula khona eklinikhi sathola ukuthi ingathi bakhona bona abantu abakhisha ukukhishela ukuthi beyenze lo msebenzi kodwa ekwenzeni kwami uphenyo endaweni ingathi akubonakala ukuthi bakhona hayi phela bona kunjalo since kunabantu abadala abahlala ngabodwa noma bahlala nabantu besilisa abangakwazi ukuthi bengakwenza konke ukunakekela umuntu omdala okuwumsebenzi wabo ukuthi bebhekelele isimo somuntu omdala usuke ehlala iyedwa noma usuke ehlala nabantu besilisa kanjalo so kuwumsebenzi wakho ukuqinisekisa
ukuthi uba sesimene esikahle. Yikho-ke ngithi ake ngiyibuze leyo ukuthi bake befike yini bona njengabantu abenza lowo msebenzi noma mhlambe kabili ngeviki bebezobhekisa likazi ukuthi sinjani bephinde futhi bebuye nangeviki elilandelayo. Ngasho nje ngithi abekho. Okwamaphilisi kuba yini nithathe isalukazi nisihambise ukuze siyolanda amaphilisi. Lento leyo wrong isizithethe Kakhulu. ngoba bakhona abantu ugovernment uyazi ukuthi kunabantu abadeployile ukuthi abamphusha umsebenzi abawenza. Enjalo. So kubalekile ukuthi sicele noma kubani mhlawumbe ongasabone le video eyenzeka namhlanje. Ikakhulukazi la kule ndawo yaseGingindlovu beqhuquzeleke labantu abanikezwe lo msebenzi ukuthi mabawenze bezo-check umama akakwazi ukwenza lutho. Sisho ukuthi siyabaspoila indlela esifike sithola ngakuthi bona bakhona kodwa manje ababonakala ukuthi bakhona abaqhame. Umama uyawadinga amaphilisi uyadinga ukucheckwa njalo akasenawo amandla. Njengoba besebenza uhulumeni uyazi ukuthi unabantu abamqoqelayo igulu ukuthi kukanjani igulu ekhona ukuze ezoba nendlela ukuthi aphosiswe lapha ngokuqinile ukuthi lapha la ngithola inkinga ezingaka ake sifocus kuleya ndawo leyake sibheke laba abantu abakhona uma ngabe behlezi azikwenze even namanesi eclinic ibona kumele bebaphushe ukuthi abawenze lo msebenzi. Ingakho ngicabanga ukuthi kuzosisiza ukuthi masisuka la mina ngidlule khona lapha eclinic ngihamba ngiyobika lolu daba then ngizobe sengilibona ukuthi luyasukumeleka yini. Ngizodama ngifona ngapha ngibuza kubo mfowethu ukuthi bake bafika yini bayafika yini and ngibabuza ukuthi bona njenga babakhishela ukuthi beyisebenze kangaki ngeviki. Then ngibe sengibatshela ngombuzo lekha ngibatshele ngogogo sengizobe sengidama ngixhumana nobhuti ukuze ukuthi bake bafika yini. Then if kuukuthi ke akukho kwenzeka la emva kwalokho sesingakwazi ukudlulela phambili because ekuqaleni ukufika kwami ngafika nje ngakhuluma nawe ngasho ukuthi umphathi ngamfice busy ngakhuluma nelinye nesila ngibuza ukuthi njengoba uthi sisi niya kumuzi othile kugogo ohlala nabantu besithi uzohlangana nonompilo yini la ngezwa khona ukuthi kusho ukuthi kunonompilo nakuyo le ndawo because ngangibazela kwezinye indawo kathi mina kanti ninabo yini onompilo bathi bona yebo bakhona kathi mina hayi angazi ke leyo nompilo mina ngizihambela ngomsebenzi wami kanje okanye ngasingachaza then ngase ngifika ngingakho ke ngibuzisisa ukuthi baye befike yini ngoba kusuke kusiza ukuthi qala uyibuza into ngoba bona base bengitshelile ukuthi bakhona sengibuza la ukuthi bayafika yini abafiki uma bengafiki kugogo inkinga yakhe sayizwa ngabantu bakhona endaweni engithemba ukuthi akekho unompilo kufuze ngaba kayazi inkinga yakhe ugogo ukuthi uhlala nabantu besilisa akanayo intombazane kodwa uyaziwa abanye abantu badala besho futhi ukuthi sekunesikhathi kwenzeka because sayizwa ngabantu abangabaholi kule ndawo abesilisa futhi siyosiza kwakhumalo kuphezulu base besitshela ukuthi kunenkinga khona nogogo omunye ngimlekelele owakhona kwakhumalo kodwa usezansi awukwazi ukuthi ungathi wena unompilo kuumsebenzi wakho ukunakekela abantu abadala noma ukwenza sure ukuthi labo bantu abasuke behle kulonda ukuba ukuthi kunomuntu ongamazi osebenza ngayo akwazi ngoba la uzofika khona njengoba nathi safika basitshela ukuthi khona omunye noma uthi unompilo bazofika bekutshela ukuthi khona futhi omunye osendaweni ethile exactly Bathi abami niyamazi ubani ukuthi yazi ngale ngasekhaya ogogo abasuke bengakwazi ukuhamba amaphilisi babalethelwa yibo baya espes eclinic uma sekufika isikhathi ukuthi bakalela isikhathi uthi hamba ochecka ucheck igazi ucheck ukuthi ila sebesuke sebe eclinic but ukolanda treatment bayilethelwa yibona kule ndawo kusuka kumele ubhuti athathe ugogo ahambe naye ayomlandela i-treatment yakhe ukuze ezokwazi ukuyidla mhla kuthi ubhuti uthola umsebenzi ke wahamba methola umsebenzi ehambe eyosebenzela ukuthi mhlawumbe uvuka ekseni uze buye ngomnyama ubani ozobe eqikelelile ukuthi ugogo waphuzile amaphilisi kuphela iviki lonke uthola ukuthi usebenza lowo msebenzi wokuhamba ekseni abuye ntambama liphela iviki lonke lingaphela kusho ukuthi engawaphuzanga iviki lonke
Langani ikhuluma into eyashiwo umntwana lapha. Wathi gogo uyafika umuntu ezosheka. Cha, ngathi nacha. Wathi uyafika umuntu ezobheka ukuthi amaphilisi waqedile na. Ngathi nacha. Wathi akufika nguphi. Wathi mina ngazi ukuthi udokotela uphumele usekhipha abantu abanye. Ngabuza lo mfana amaphilisi ngiyafika ngenyanga sehambile lo mfana wephethe useshile. Sengibuza lo ukuthi hawu manje kodwa ke pho ngoba kwakuthiwa bofika bezongisheka ukuthi impilo yami ingakanani injani bangilandela amaphilisi balethe athi uyamfana wazi lokho yena wathi lo mfana ho gogo ungasho lokho wena ubona wabona isebenzi bengaqashe kube khona isebenzi lapha ebushini bizophuma phi labo bantu kwabazange ngokusho abantu abagulayo bakhona laba isebenzi azikho bakhona abakhishile lento lena iningi kufuneka ngabe yaphusheka ngoba mangicabanga kune portfolio yawa Department of Health ngiyacabanga ukuthi kunomuntu okhona la okuyena ngabe uphusha lento ukuze ezokwazi ukuthi ekwenzani eyokwenza ireport ku-council ukuze ihambe iyofika kumphathi wezempilo ukuthi lapha kukanje. So ngiyacabanga zonke lezo nhlanga kumele zibuye zisetshenziswe kule ndawo ziphusheke ukuze abantu bekwazi ukusizakala ngoba le ndawo lena iyacaca ukuthi abantu bakhona bayaphila kule ndawo kodwa abanakiwe. Zikhona izinsiza engabe ziyenzeka la njengoba sibala ngokuhlukahlukana kwelukhulana kwenhlaka zakhona kodwa azisebenzi. Ukuze zisebenze kumele kuqhamuka abantu abanje njengathi nithathelele besozizwe lonke ibone izwe ukuze izokwazi ukuthi iphushe even nayo council ezoba nakho ukuthi uma ngabe ehlezi ema meeting lakhe abuze abantu bami baphila kahle labantu abangivotelayo yabona. Yes, sifike la kwakhandwa indlu nganganitshela baba fethu nganibikela ukuthi sifice kukhandwa temporary structure sayishutha futhi ukukhombisa ukuthi sasijabulela umsebenzi esiubone ngathi uyaqhubeka. Bengitshela ukuthi mhlambe namhlanje sizothi ngoba sekunenyanga yonke singabuyile. Bengitshela ukuthi mhlambe namhlanje sizothi masifika sifikele kuyona. Kodwa ngibona lapha mfethu engathi kusane foundation kuphela. Asileza sikanjeni izinishutha nabo bagcina ngalelo langa. Banyamalala nje basanda ukubuya nje besebezokwenza islab nababi ukuthi ngazi babe bade besena inkinga nezincane. Ebesayilungisa. Shuthi sekulungile nje basebebuyile nje. Oh, kusho ukuthi sebezophinda beqhubeke besikhande. Basanda ukubuya impela bezokwenza islab bezakana ngesonto elidlule nolile. No, hayi uyezwakala. Kodwa ngithandi mina umpela engasike elijikayo. Cha ngoba senisekile nisiza futhi nisike la nami bengizasika khona ngempela. Senze into eyodwa bafowethu. Manje sengabe nje uyona inkulumo ngoba bese ngathi nizokhuluma into efanayo naleni ikhulumile ngoba senze into eyodwa. Ezwakala. Sibona abantu abasivakashela abasuka emazweni ahlukene akude kangaka. Baba khona insingakushiya ngaphandle somndeni. Nawe nje owamehla akhe eqala ukubuka. Cha sengisho impela wena. Hayi bengizazomnika ithuba lakho. Ngoba amehla akhe eqala ukubuka. Ayihambelani ngizwa. Hayi bengizazomnika ithuba lakho ayikhulumene. Uzoyikhulumela. Oh yeah. No asibingelele silibonga ithuba. Ntombendala siyakubingelela. Ngokukhethekile. Igama lami nguSiphephelo. Ngokwakhumala Sibongo. Bawo. Akwenisho ngizwe. No, ngilapha namhlanje ngenxa kaSteteleko. Ngaphandle nje ukuthi sisuke emakhaya ndawonye. Kodwa ke ngenxa yomsebenzi kwathiwa ukuthi khona into ezenzekalayo eziphathekayo ezikhona. Ubeke sesixoxa ukuthi kambe uma ngabe sikhuluma ngokuya emphakathini siye khona siya kanjani. Mina ke ngisuka enkampanini ye-security engiyengamele bese iphinde train onogada.
So kusho ukuthi ke masixoxa le ifika la ithi khona into kukhona into kumele yenzeke la siya khona. Yeah. Asithathe nje sibheke udaba lawo kulala kwaKhumalo. Cha Mantungwa isimo siyasibona. Futhi sicabanga ukuthi thina esiqala ukufika namhlanje sothi sekungcono kwanabo bafike eqaleni. Ngoba asazi ukuthi owathi baba befika eqaleni kubona yabanjani ama emotions abo bazizwa benjani. Mhlawumbe engikuzwa manje ilokho okungizima kakhulu njengamanje. Kodwa engifisa ukusho ukuthi nathi njengekhampani encane nokubambisana nesiteteleko uthema ikhuluma ngamadela buthongo ngacabanga ngamadela ngokubona ngasekethi sibenkundani kodwa kuyadela kodwa cha khala bobuthongo hayi ngokubona cha so amadela buthongo ngiwakhumbula kakhulu benginesikhathi bengisebenzela Eastern Cape njalo ebusuku bengikwazi ukulalela ngela ngangena kanye nje ngathola ithuba kanye angisazi ukuthi ngathi kodwa ngalithola kanye cha ke ngifisa ukusho nami ukuthi ku-Stateleko Media senze into enhle kakhulu. Mhlawumbe ukuthi ke thina sifisa ukwenzani through iStateleko Media ngifisa ukubuyela ephuzweni lapha labhude ekhoneni. Ukhuluma ngama structures emphakathini ekumele lithu usizo. Mabe ke ngami ngabe ngithi ukhona ukhansela la ubani? Ambize sibongo uMakhathini uXabhashi. Ngiye ngababona kumfonela. Ngimbuzile uSteteleko wathi hayi angimazi nokuthi akamazi ngathi angabe ngisayixova mina kodwa ngisingadlula kwakhe manje ekhaya lakhe kodwa angithandi ngoba phela kuzobe sengathi asayize ngappointment ngize appointment uzobona umuntu omkhulu ngicabanga ukuthi kulolu uhambo kufanele ngabe lolu uhambo luhamba silahamba nayo Stateleko Media athi simema esondeza nayo ukhona ngoba lezi zinto ziphila kwakhe zisesibayeni sakhe yabo ngiyalithanda leli lithi akhona ama structures aphilayo akhona kuzwe lonke nakuma province nakuma regions kumele ngempela umuntu omele ezempilo la imele lento kuyihlazo ukuthi sengaphela inyanga umuzi unje ungavizithu umuntu omdala angacheckwa echeck abantu besilisa mangabe mfethu uyarecorda ngeqiniso lento yakho uyirecorda ngempela bafu mawuthi mhlawumbe unayo short ubheke ukuthi uyarecorda sicela ukulekelelwa ilabantu ekuthiwa abaliseyikhundleni. exactly Angikwazi ukuthi bafethu nishawa ama ekhona la nikhona ebese niyayibonela la ukuthi kunjani but abantu abanirepresentayo abehekho la ngayazi first aid mina kodwa angiyeke umuntu aka health representative yakhona at least mase kukhona abantu abanjengathi kanje sibizwe iStateleko Media ibalekile into ethi niyakwazi ukuthi at least weekly nibe ne-report eshoyo ukuthi laba babizwa ukuthi ama-caregivers benzeni evikini. Who is responsible for ama-caregivers? Ubani lo muntu lo ozothatha ukuthi ku-reporta kuyena ukuthi emvutshini kwenzakaleni. This is what we have emvutshini for i-month kaMay. Sinama incidents amangaka la khona sinogoga abangaka sinabantu abadisable abangaka abadinga assistance in a month. But there's no such. Mayethu uSteteleko bekhona la it's a month ago sonke siyamangala kufanele ngabe sibona umehluko khona la kufanele abe khona isigubhu samanzi at least esibekiwe esinempilo sokumphilisa ugoga kwazi ukuphuza amaphilisi ingakanani ishoyo ukuthi udle kahle before adle la maphilisi kanti la kulezi ibhedlela zethu ukunikwa nje medication and go home ubafo ukuthi afika akholeke nje akholeke ukuthi akabe khona ubani umonitor ukuthi lento ikhona iyenzeka yabo. Siyabonga kakhulu Stateleko Media sicabanga ukuthi Madela Buthongo ikhona uNkulunkulu into asihlanganisele yona. Asithembe ukuthi ke kuya phambili sokwazi ukuthi sithole indlela ekwenza. Ngiyafisa mina ukuthi mhlambe Stateleko sithi kubafethu abala endlini mhlawumbe kukhona yedwa nganda boshwa abafethu. Waziboshwa bafu. Waboshwa bhuti. Wadlula. Wakuthatha. Hayi mina ayazi ngiyena cha ngicabanga ukuthi Madela Buthongo nawe Stateleko Media kufanele sixoxe ukuthi mhlawumbe abafethu bathola security bathola ama grade bahlele indlela ukuthi ba register bahambe nabo bakwazi ukuthi baye emngeni lapha ngase home affairs bahambise izithupha zabo osubmit so nikezwe kuma processes ngizoxhumana no Stateleko Media si arrange lo yonto
sibothi nithola kanjani lezi zinto makuvela amathuba okugada kumele kube khona uzokwazi ukuthola phakathi kwena hayi ke akwesibonge sehlele ngezantsi bentunga kuyasiza ke empilweni ukukhuluma ngoba ngaba sikho la namhlanje ukube kwangaba ngabikho umuntu ozoba nezwe lokukhuluma besilethe lokho esikulethile gogo ngesimo sasibona ekuqaleni sesifika futhi sesizoba nokunye okuhle okuzoba ngaphezulu kwakho isithi ke lento suke siqinisile kusekele Gumede masithi inkinga yomunye iyinkinga yethu sonke akungabi bikho umuntu ofela ngaphakathi noma ocindezelwa inkinga ekubeni wena unayo indlela yokumethula leyo nkinga siyakubonga kakhulu kuhlezi ke ngisho mina bafowethu ngithi ukubonga kwami kuMadela Buthongo kuye kuhamba kungachazeki ngoba ngisuke ngiswele namazwi okubonga sithena ke salukazi ke uma ngilibika udaba kuba bafowethu baMadela Buthongo bathi cha awukwazi intombi endalo ungabi nayo imoto yakho Nkosi yami ungabe udrive bacela ukuthi ke bekulethele imoto yakhe ezokwenza ukuthi ube nenyawo ezilula uma bafowethu befuna ukukhipha ushawa umoya ngoba yona isitulo yahlaleka kuyo bekwazi ukufaka kuyona sikulethele ke umacekeceke wewheelchair into entshantsa ingakazi ihlale umuntu Ngikhumbuka inyawo le. Yabona nje into ezophuma ebhokisini layo nje ingakazi ithinta umuntu enenyawo zayo. Ngiyambonga. Senzela ukuthi nje makushisa uze ukuthi ngifuna ukushaya umoya phandle ngibona izintaba noma ngingasaboni kahle kodwa ngibuke phandle bekuthatha abafowethu bekufake phakathi bekubeke lapha ushawa umoya bephinde bebuyisele endlini. Sithe nje bathena ke nje abafowethu abakwazi ukuthi bengakuyekelela imoto yakho ungayidrive base bethi ke futhi ngeke phela salukazi bethi befikile bese kuba ukuthi sekuhamba salukazi asakwazi ukugoqoza iparish nakho kudla kwaso sathi ke nathi ke salukazi asikwazi phela ukuthi sithi sambili salukazi sale sigodolo bokuza amakhasi nawo umqamela ugoga qamele nawo ingubo ugoga mbathe kunesigubhu ke la salukazi bafowethu kunesigubhu la ngiyayithanda le isigubhu nathi lesi sigubhu lesi sisithengele ugogo kungani sisithengile senzela ukuthi uma mfowethu utholile itoho ungekho ukwazi ukumfakela amanzi akhe la awavale kube lula ukuthi amanzi akhe ahlanzekile aqini uyawaphuza mayehamba muhamba naye mhlambe nini eclinic umphathela amanzi akhe ngesigubhu sakhe sinentambo ke lesi sigubhu ngithe nje salukazi ungawaswela amanzi okuphuza uphuza ukuze uphuza amanzi amaphilisi nanka amanzi akhe azohlala la Salukazi sihlungile senze. Ngiyambongela. Ayiphalisi. Iphathi bathi abamlele enenza. Bathi kodwa sabadibala. Nkosi yami. Ebesidlethile ke bafethu ukuzolekelela ugogo entweni ezinye esabona ukuthi engalekeleleka kuzona. La inkamelo lena inamaphila khona sifakelela yini amelo yakho lesalukazi thina sikholwa Ngingagangi ngawe musu ngingagangi ngawe sikholelwa ekutheni thina gogo kumele lempilo uyiphile kahle usaphila isingakulethela inqubo ushonile la sesizokhulumela amanga cha okuthi yakho idrive kahle sale na kahle lapho kamele incane sukuma muke ufake yeah it's okay
bese sizothatha mase sesambuzile mayibuya msebenzi uphinde ukhale izohlala kahle iyona impela macekeceke usho njalo macekeceke ntshantshantshá engakaze ihlale umuntu ubrand new nathi ikamela yakho ngesakazi simihle manje nje mangathola imali ngidokotela kunamehlo maphela khona yedokotela wasesebenzi angingadingi mina i-BP ngiyabona kodwa anye bathi yaphelile nami ngangikhona ngande ngagula kodwa kubona nje ngoba khumbula isiko wakhuma bephezulu khumbula utheba wheelchair angenzanga ngani utheba wheelchair khona utheba wayo unelayisensi yayo nabantu ukuthi lungale ngosiza kathengisa kunabafuthu bafuthu ndani ngiyacela ngibambe ngezandla zombili ningathi nibambela nina nibambela ukusiza uma sibona nje kungenxa yakhe ningathi ngoba sehlezi bese ngidinwa kuye ngisiyamcela bese ngiphinda futhi ngidlula ngizala ukucizelele kule yathi shoes titeliko ukuthi cha singamadela buthongo sibambisene nestate elikho siyacela umphakathi wala eSouth Africa ungadinwa uma sifika kusicela ngoba nathi asithathe entweni sisuke sicelela ukuzokwenza zona izinto ezinjengalezi emphakathini wakithi injani laba ingenele ukubonayo ukuthi awuthathi ibambile la phezulu kuphansi la bese ngithule ubuyelani kubuyiseleni emphakathini ukuze umphakathi ukwazi ukunibona ukuthi nikhona lokho engicelayo noma ngawubani mangabe kufika nje amadela buthongo futhi afika ngendlela eyiqiniso ngoba sekuye kube khona lokho kwama-scam ukuthi njengoba sikhuluma la kukhona sebezosebenzisa igama lokubendize ukuthi bamadela buthongo khona nje siyacela thina labantu laba abaqondile abasuka emthethweni ngicela ugogalale ngayo le ngubo ngcono ngoba ngisho siyezwa ngicela isakazi silale ngayo sisaphile ingubo yazo ngenzela ukuthi nje salikazi ungikhumbule ngayo uthi nje kunentombazane nje yasemelmot eyafika isilethele nansi ingubo nanayo imoto yakho khumbula ukuthi namadela abuthongo afika elethe nansi izinto ezihlekana ngiyacela salikazi bekulalise ngayo namhlanje nje mama ngizophinde ngibuye imbathe yakho salikazi nansi imoto yakho lapha ya udrive yakho ayithinga ukuthi nje iziyendawo ingeyakho ubrand new into entshantsha lento bayenze bayicabangeli lo muntu uyabacela ukuthi ubukanja njalo nohamba nenisebenzi ingabe nithayidedela le ndaba asho ngoke ngisukume awu kunoshukela wakho wephalishi lapha kunezinto zakho nje ezikhona khona la phakathi abakuthengele zona khiphele into zakho phela ugogo ayibona into zakhe singalokhu sizishomo ushimane nogcwanile cela nje into zakho ukuthi unoshukela wakho namaships gogo umamfuze nje sawuzasama ufundisa uma uzodla amahewu uzophuza amahewu uphalishi
lapho sibambe sibeke. Isisandla sisabambelele lesi. Uhlala ngathi uyaflathela leyo. Uyasiza. Athi uyaflathela ubuka. Cha ngincede endini ugogo ngimbe. Phezulu. Ngancedise. Funa ukufaka phezulu. Mali tadi. Inyawo hleli kahle. Funa udosele ngapha. Nakho. Tegula. Ah, sikanyeni we babo. Ay, mamso. Aw bakithi asathi ngaze ngahlala kamnandi. Awu baby. Wazela ngilalele khona phethunzi impande manje. Ngiyanyela. Ngeke ziyehla ngayo. Hlala kulo-ke ekusale umhlalo ubhekele udongeni bheke phezulu hayi imalakhe ayingiphendule ngimphethule ngimekise kanje awubone-ke awu kumnandi phandle sekumnandi Ukuthi uzomela ikhishwe necathi lakhona. kepha ngecathi sekuphatha ingubo ngathi sekuyafika Ngihlale ukhona. Yabona sizohlala kanjena-ke phakathi. lokho ngikuzwayo kuthiwa walutha kakhulu kanganokuluthwa idala unengidla izolo singayidlela sengikwazi ukuyimela. I help you or not Ukudla kwakho kukankazi lokho. Sawuthi. Uvuzile. Useplastikini futhi. Angibona useplastikini lapha. Plastikini. Hayi soup. Oyisuphu. Khipha ilunga neplastic khipha isusa wothi. Mhlawumbe nawo bukhulu bungaxhumanga. Kule namhlanje besikuvakashele. wakho-ke Shamuza. Ushamuzela ngokwakho lokho salukazi. Bamba bamba. Bafowethu. Siyayisithi makuvakashiwe kusuke kumele kube nomehluko ukuthi kade kukhona abantu. Nakho ke esithe asifikeni sikuphethe. Siyabonga kakhulu futhi nethuba eselizolivelele lokuthi nikwazi ukuthola izinto zokuya phambili.
lokhu-ke kusuke kusho khona ukuthi inqola iyahamba. Hallelujah, amen. Hawu. Indlela inhliziyo yami yayibuhlungu ngayo uma ngiza la kokuqala mase ngicabanga ukuthi sengikwazi nokuhleka kanje. Ngaya ngathi uma ngiphuma ngemoto ngazizwe ishisa emehlweni ngimbezi. Mina ngumuntu ozwela kakhulu-ke ngoba ngikhuliswe isalikazi. So uma ufika ubona isimo umuntu omdala kusona ukhule ngaphansi kwaleso sandla kuye kushaya ikuzwela. Ngaze ukubikela kwami nje uZandla noNcami bazongifakazela indlela engangikhuluma ngayo yayikhombisa ukuthi ngikhathazekile ngoba ngabafonela ngiphuma la ngisho ngithi bafowethu kungaphezulu kwamandla ami ngifise ngabe benithumile omunye umuntu ngoba ngifike ngakubona mina kuyangisinda mhlambe ukube benithuma omunye nami ngizwe ngaye bekuzoba ngcono. Inhliziyo yami yayibuhlungu kakhulu kodwa sengiyabonga ukuthi sesikwazile ukuphinde sibuye njengoba sasikade sithembisile ukuthi sizobuya. Okuyinto kakhulu engangiyikhalela kwakuyiyo leyo ukuthi kokakabe nayo i-wheelchair ngoba sekube lula nje ukumkhipha ngaphakathi endlini waphuma weza phandle usehleli manje ushawa umoya. Nangelinye ilanga-ke futhi sesingasekho thina kuzophinde futhi kubambephi ngoba phela sezoba nento elula yokuthi imlekelele ahlale kanje ashawa umoya bese funa kube kanjalo. Ngicela futhi ukubonga kinina bafowethu akulula ukuhlala nomuntu osemdala. Akulula ukuhlala nomuntu wesifazane umuntu wesilisa. Bafowethu ngiyabonga. Lokhu enikwenzayo kuma wenu akujwayelekile. Ezinye ingane zabantu besilisa zibeqa ngaphezulu abazali zibashiya. Zingabe nandaba. Nanoma uyakhuluma komba ukuthi udla ngoba kusuke kukhona nina ngoba yena akasakwazi ukuzenzela izinto. So kusho ukuthi iqhaze nilidlalayo kakhulu kugogo noma empilweni yakhe likhulu kakhulu. Ngiyangiboneke uma ukade uvakashela umuntu omdala lapha kuma comments besho ukuthi kungani ungamthathe ekhala abadala bese uthi umbuzo wami uma umthatha lo muntu omdala oyisibani kulowo musi umhambise ekhala abadala ngoba uhamba nayo lento yakhe yenza ukuthi ikanye usukuthi laba basele besale benze njalo. And uma umsuse inganeni zakhe uthi akayohlala ekhaya abadala labo bantwana bakhe lesisilonda sokulahlekelwa uma wabo eseyobuya ngaleso sikhathi ezobabona kubo bengasahlali naye bengakaze besho ukuthi bahlulekile futhi ungakazi ufike ekhaya ubone ukuthi isimo sesingaphezulu kwamandla sekuphoqa ukuthi manje asimsusa umuntu omdala kanakekeleki ubone ukuthi bamnakekela usuku usuthi bona benze njani. Umuntu mayisukela ikhanda ekhaya kusuke kudinga khona ukuthi bona ukuthi yiphi indlela angalekeleleka ngayo ukuze bezoqhubeka behlale bewumndeni ngoba inhloso yethu kusuke ngesiko ukuthi sinihlukanise ngoba nibambene nithandana kodwa kusuke kuukuthi sinilekelela kanjani ekutheni lokho enibambisene ngakho akube ngaphezulu kwalokhu ebenikade nikubona nikwazi ukuqhubana impilo injalo nje bhuti wami. So ngicela nje ukudlulisa ukubonga lokho enikwenzayo kuma wenu kuzibusise enoyivuna ngelinye ilanga. Kuzibusiso nje enoyivuna ngelinye ilanga eningeke futhi nize nizisole ngazo boze bethi abantu nithwele kanti anithwalanga nenza kahle emuva ngoba sibhlungu lesi silonda sokuthi ethe seshonile umuntu omdala ufise ukube ngabe ubuyisela isikhathi emuva sufisa ukwenza kahle ungatholanga ithu utholile ithuba lokwenza kahle kodwa wangenza kahle isilonda singesavaleka esingesaphinde futhi siphole ithuba lokwenza kahle injalo. So ngiyangithi ke mina uma usenomzali engathi ungalisebenzisa ithuba lokwenza kahle kuyena kusanesikhathi ukuze namhla kuthi uNkulunkulu yamkhumbula ube nayo lento ukuthi kodwa nganele kodwa ngikwenze konke uma wami udlula nje emhlabeni noma uNkulunkulu umthatha vele sengikwenzile mina wayejabula umzali wami ngami. Understand? So nje bafethu ngiyabonga kakhulu. Ngiyafisa futhi ukuthi niqhubeke ningapheli amandla ekunakekeleni ugogo nibambisane kuyafika kungaboni ngasolinye
kodwa akungenzi ukuthi kuze kumoshe ubudlelwane benu. Akube into efika ngaleso sikhathi nilungise futhi niqhubekele phambili nibambisane nisithande isalukazi siqhubeke sijabule ngoba akasesidingi stress ngoba sengaka sedinga ukuhleze emamatheka injalo nje so nibambisane aphile kamnandi usalukazi angazi noma usiwayenza lento engangithe ngicela ungenzele yona eyokumvulela umshwalense. Bengakayenza enza ngoba sempindela sengimholela lapha ngisho. Okay ngiyacela bhuti wami uyenze leyo. Ngangishilo bafethu naningekho ngifuna ukuyisho namhlanje senikhona ukuthi ngangithe kuye kusinde izinto noma kubuye kube mnandi ukuthi uhlale nomuntu omdala ekhaya uma ehole imali yakhe esibonelo sika hulumeni ube khona umshwalense ombhadalela wona ukuze namhla uNkulunkulu emkhumbula kungabe sekusinda kakhulu kodwa kube khona into ezomlekelela. Ngaze ngamsuggestela ukuthi ubhuti angaya kubaphi engangibazi ngase ngimtshela ngegama labo ukuthi hayi bakhona bawukuthi ababiza kangcono futhi abenza kahle. Ngicela ukuthi ahlale phezukwayo. So namanje ngiyaphinde ngiyigcizelela akeze ukwenza ngoba ethi wenzela yena kepha wenzela isalukazi ngemali yayo esibonelelo sikahulumeni egcineni vele yonke into esuka isinikwe zohulumeni noma eyikhiphela bona abantu abadala isuka idalela ukuthi ayisize yena asiphinde futhi sibambe okuncane okuyomlekelela ngelinye ilanga simfakele khona. Ngithemba ukuthi ukuzwakela sengenzela ukuthi nanoma esekwenza ubhuti ungabe sengathi sekuyinto entsha isiyanithusa ukuthi hawu umfowethu wasicabanga into yokuthi ekuthiwa umama uzohamba cha asiyenzi asuvula umshwalense ngoba nakho sekuthiwa khona uzohamba suke ngekho umuntu kusuke kukuhle sovulela ukuthi impilo asiyazi ukuthi kusasa lesiphatheleni kunjalo. Ngiyacela bhuti wami ungiqinisekisele nje kulokho ukwenza umuya ube siyafika uyakwenza ngophinde futhi ngikufonele ngazo lezi insuku zabo gogo ngikubuza ukuthi ubhuti ugcina ukwenzile yini. Ngiyacela mfethu Wenza sure impela mangiyake. no kulungile kuyezwakala. Siyabonga bafowethu ngicabanga ukuthi mina sithetele kusengiqedile Mhla ka-3 thina uhulumeni osinika bengasenalo ukuthi angazi ukubambela ngempela kunina. Bengasenalo thina sizwa yodwa yancazeka nje manje ugogo lami unjani kanathi uma mze kumhla ka-3 mase kunje sungasithikasela lutho. Yebo gogo Angazi ukuthi ngale ngibeni ngilungangalegathi suhamba bekubambela megogo kade sicinga la sifika khona bekhulume abantu nasekhwameni lezitshele kusayi bezizikweleti ugogo uhleli lapha kulambulance zathi vele bamnika yabo sebeyathenga lokho okuncane bese ngasena no kuyezwakala salukazi. Siyabonga Siyabonga phela nathi singena ukhumalo okukhulu kakhulu enikwenzile kuthina. Yebo. Nathi besingakulindele. Nokubona nje abantu abakhulu kangaka ke bokhozi ukuthi besondela kuthina. Nakho lokho kusenza sizizwe singabantu abaphilayo. So nje banze manje ukubonga impela uma ubona into eqhamukela kanjena ungalindele. Kodwa nje ngiphakamisa ukubonga impela kakhulu ukuthi uNkulunkulu enandisele enipha amandla ukuqhubekela phambili nenikwenzayo ukuhle. Siyabonga. Nami ngibonga. Obaba amathela buthongo. Mina ngithi nonke manje ekhaya. Nathela buthongo nonke ngoba nihamba yini. Igama uSmooth ubhala kuma. MV kuma. Nami ngifuna ukubonga kakhulu. Ngibona abantu ababalekile kangaka. Basathi usuke sibabona. Bonga kakhulu ngibona ugogo kakhulu. Isibusiso lesikahle. uNkulunkulu akabona simbona ngamehlo nje siyambona manje. Nemsebenzi efika nani. Akho sibonga kakhulu. Kwandi kunanithathe khona. Bafowethu ubhuti ngoba echazile ethi khona akanganenzela khona. Kulo oyoba nethuba lokuthi athole into angalikhohle ekhaya. Isibusiso somzali asikho esingaphezulu kwaso.
nize ningalikhohlwa ikhaya emadolobheni impilo yakho iyamshintsha umuntu kodwa uma ufika khona ungashintshi ngoba isimo osishiye ekhaya uyasazi ngoba kunje mina ngozandla ngibonga istetele kumedi ukuthi ngoba kunje nje yiso esiveze ukuthi kunesimo esikanje sengenzela ukuthi nabanye abaveza ku social media izinto abayivezayo kukhona ozosizakala ngokuthi beveze ingabe ustetele ku media kuphela mhlawumbe kusasa sesosiza abanye not ukuthi sithethe ustetele kuphela cha mhlawumbe sobona okunye okovezwa abanye kodwa nje okwamanje ngithi ngibonga ustetele ku media lokhu akwenzile ukuthi eveze izinto ezikanje ugogo namhlanje usizakele ngiyabonga kakhulu bafethu Buke lapha ngasekhaya sisemzini okwakhumala namhlanje njengoba ngangishilo ukuthi ngaso sonke isikhathi uMr Teleko Media sesithi sibuyisele emphakathini siye sibe nabantu abathandayo uhambo lwethu noma abawuthandayo umsebenzi wethu namhlanje ke kwenzekile njengoba usibona sisekhaya I'm sure uyaqala ukuyibona lenhlaziyo noma lokhu kuhlaziya kwethu kwanamhlanje okuthe ukuhluka namhlanje ke besivakashela umndeni okwakhumalo njengoba kade ubonile lapha yana sikhuluma noma sibe kudaba lwabo kabanzi sinomndeni ke lapha la besizowunikeza khona okungangamandla ethu sizothi kwisalukazi asingagodoli njengoba nje kusengene amakhaza sifikile ke sakwenza kwenzeka nasemnenini wakwakhumalo njengoba sasithembisile ekuqaleni sizobona ngoba sanethulela udaba kwase kusho khona ukuthi inqola yami yamadela buthongo ithi cha Teteleka nathi intokazi siyobona ukuthi singayilungisa kanjani ugogo namhlanje uyitholile imoto yakhe umacekeceke wento into brand new engakazi ihlala umuntu ingeyakhe namhlanje ugogo uzokwazi ukumbatha afudumali namhlanje ugogo uzokwazi ukudla into akade vele efisa ukuyidla sisho njalo ke sithi inkinga yomunye inkinga yethu sonke na kanjani akungabibikho umuntu ozocindezelwa inkinga uma kuukuthi unenkinga wena unendlela yokuthi umsize kodwa ukumsiza kwakho usukungenzela ukuthi ubukwe kepha usukulula isandla ngokusuka ejuleni kwenhliziyo yakho ngelinye ilanga awazi ukuthi uyovuna izithelo zini namhlanje ke besila ikhaya sakwenza kwenzeka mina Siteteleka intokazi yakwaNdlovu uyazi ukuthi na kanjani mawungidinga ushayela le number la izansi uma kunenkinga mhlambe sisengakwenza futhi nakuwe usengathembela kithi sizokwenzela iqiniso ngoba sikwenzayo sikwenza konke ngeqiniso sikhombisa okuyikhona namhlanje sinamadela buthongo neSweetbet sisho njalo sithi umnandi sawubona ubhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.